Ngicela ukuqwashisa abafowethu laba ababhemayo, uyabona. Angizile ukuzojaja, I know ukuthi i-addiction into ekanjani, so today I'm not here to speak about addiction, but ngizokhuluma kabanzi ngalento ekwenza ukuthi ube addicted, number one. Number two, iphinde ikulimaze, ikunikeze lento ekuthiwa i-cancer nazo zonke-ke nje ezinye izifo ey'vela ngokubhema. Bafowethu, ngizothi kuwe inkinga yakho la ikhona noma umnyombo wazo zonke iy'nkinga zakho nanku. Ukhokho lo, lesipontshi esitholakala laphana kugwayi lesi. Uma ngabe bethi cancer, ugwayi uyabulala, wara wara, yonke lento ababeyisho, basho lento le. Bayazi why beyifake lapha ngemumva kugwayi. Bayifake lonke uhlobo lwama-chemicals abulalayo ongahle uwacabanga. Ngalesikhathi wena udonsa loya moya kagwayi, udlula la, that's why bethi filter le, udlula la. Uthatha wonke lama-chemicals uwafake emzimbeni. Next thing, i-cancer-ke ke sekuzoba umngani wakho, bafethu. I'm trying to say kuwena ukuthi cause phela masibuka lento ebhenywa manje, nakhona futhi masihlehla sibuka umlando, hayibo, okhokho babebhema nobabamkhulu namathonga kithi beyibhema nje, beyibhemela ngendlela ababeyibhemela ngazo, ingekho i-filter. Bafethu, ake siqale si-question i-reality. Yazi khona izinto ebeyingekho before, njengoba kade ngenza nalama video awu-2 ngikhuluma nge-civilization ukuthi yayingekho, kodwa amathonga akithi ayephila. Thina sesikhalela ukungena si-participate ey'ntweni abasithumela ukuthi sizoyi-destroy, uyabona. Uma okhokho babebhema ingekho lento le filter le, then kwaqhamuka ubani wacabanga ukuthi akufakwe lento ukuze kuzobhemeka kangcono? Babe wrong okhokho bethu bebhema ingekho lento. Nansi-ke i-cancer yakho mjida, sisi, mama, baba, mkhulu, gogo, nayo i-cancer yakho. Therefore ngicela ukuthi wenze kanje. Uma ngabe manje usuthenga ugwayi, ne, ungasasho manje ukuthi hey mfowethu noma hey my friend, awungiphi iluzi lapha, bakunike-ke iluzi, uthathe unele ngayithatha uvele wenze nje, cha, ungasakwenzi lokho. Akakunike lo gwayi, meqeda ukukunika ubambe kanje, faka izinyo lakho la ngemumva, udonse lesi sipontshi, yabo, kusale kukanje. Ngaleyo ndlela usubhema i-tobacco.